Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. Babunze bantu yakubingelela Ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa ukuba siphinde sihlangane namhlanje sizobheka izwi lakhe, asiphakele sizwe ukuthi uthi masenzeni namhlanje. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ngevangeli akanginikeze lona. Ivangeli elisezwini likaNkulunkulu. Ivangeli abalihlaselayo kodwa ngenxa yokuthi lisezwini bayahluleka. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga ngihlaselwa enye indoda awuyangihlasela izohlasela ukuvumisa kwami abantu izono. Ngayibuza nje umbuzo owodwa kwase kuphela kanjalo njalo. Isikhuluma isikhathi eside izama ukungichazela ingakaze ingizwe ngivula umlomo. Kusho ukuthi wayengenawo ama-communication skills. Awukwazi ukukhuluma nomuntu kuphela i-hour ungamazi noma uhambisana naye noma uhambisani naye, ungamvumeli akhomente bese uyaqhubeka. Wathi la iqeda khona ngambuza umbuzo nje ukuthi kungani uzongitshela lento na? Hhayi-ke wasisho isizathu. Ngase ngimbuza ukuthi wayekhona yini phakathi komhlangano wami noNkulunkulu ngesikhathi engibiza. Uyazi ukuthi wathi angenzeni? Wathi cha, wayengekho. Ngathi ngifuna wazi-ke ukuthi lento ozongiyekisa yona ile engayitshelwayo. Angihlatshwanga yizwi mina, wazibizela mina uNkulunkulu ngqo ngevoice, maqede wangitshela ukuthi mangenzeni. So manje akekho umuntu ozongitshela ukuthi angiyeke ukwenza into okwathiwa ngiyenze. Wayengekho kulo mhlangano. Ake ngikubuyise ngikulethe endabeni ka-Adam no-Eva. uNkulunkulu waba nomhlangano no-Adam. Eseyilimile insimu yase-Edeni, wayesemthatha umuntu wambeka khona, wayesethi ungadla kuzo zonke izithelo kodwa hhayi kulesi sokwazi okuhle nokubi, ngoba mhla wadla kuso uyofa nokufa. Uqeda lapho uNkulunkulu usedala u-Eva. U-Eva wayengekho kulowo mhlangano ka-Adam noNkulunkulu. Inyoka-ke ayimhlaseli umuntu onemeseji kaNkulunkulu, kodwa inyoka ihlasela umuntu ozwe kuthiwa imeseji ithi. Ake ngiphinde futhi. USathane uhlasela umuntu ongenayo imeseji kodwa ozwe kuthiwa, ngoba lowo muntu kulula ukuthi angabaze agudluke entweni ekhulunyiwe, kodwa hhayi ukukhulunywe naye. Ngakho kukhululeka-ke basho abantu bathi khululeka ugcwala ubhavu. uNsibande wawungekho emhlanganweni aye nawo neNkosi uJesu mhla embiza. Hhayi, wawungekho wena. So awukwazi-ke ukuzomtshela ukuthi akasebenze kanjani uma umtshela into okungeyona le akayitshelwayo. Ziyavunywa izono bakithi, ngithemba niyitholile i-voice note engiyethe igama ngathi uma uzivumisese kahle izono zakho, iyona feeling oyizwayo-ke le ongeke uphucwe umuntu kuyona. Hhayi, akekho futhi ongayithatha. I-feeling nje oyizizwela yona wena, le egcwaliswa uMateyu chapter 11 verse 28 kuya 30, lapho ethi uJesu, wozani kimi nina nonke enikhathele nenisindwayo. Wena wedwa ozwayo ukuthi uyasindwa, wena wedwa ozwayo ukuthi ukhathele, akekho omunye ozwayo. So futhi manje-ke wena ozozwa uma usuwethuliwe umthwalo, wena ozozwa uma izinto sezilungisiwe empilweni yakho, akekho omunye umuntu. Ngaphezu kwakho konke, kanti uvumezi ngabani wena izono? Uvumezi why umuntu ahlupheka akhathazeke? Ngoba uvumezi akho. Ukhathazwa yini wemfowethu? Ukhathazwa yini ngoba kuvunywe ezakho? Umuntu nomuntu uvume ezakhe. Yini ekuhluphayo lapho? Ayekani bafowethu ukuyidalela amalahle esihogo. Yekani nje udala amalahle. Ungathi wena uma ungambulelekwanga yileyo nto besulwa nabantu embuleleke kubona.
ngabe wena uyalalela uzwe uma unomoya kaNkulunkulu kuhlole ngomoya okukhulunywayo bese uyagxeka-ke uma umoya ongcwele ethi akusikhona. Kodwa futhi umoya ongcwele awugxeki. Uma into ekungeyona uyenza ukuthi umsize lowo muntu, umvule amehlo enze into okuyiyona. Umoya ongcwele-ke loyo. Uma uqhamuka ugxeka unomoya wokugxeka, uzositshela ukuthi awuzange umbone futhi awumazi uJesu, umzwa ngendaba, akakaze nje ahlale kweyakhe inhliziyo, ngoba akakaze agxeke muntu. Ayakaze agxeke umuntu. Esahamba emhlabeni wayebagona bonke afune babone lento ayibonayo nayizele, ngoba ufuna wonke umuntu ayembusweni wezulu, ngoba ileyo nto efuna uNkulunkulu, ukuba bonke abantu basindiswe bafinyelele ekulazini iqiniso. Hayi-ke siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyambonga, akekho njengaye. Awuvakashe lapha kwi-TikTok, ngizwa kuthiwa kunesiphithiphithi. Khona umntwana kaNkulunkulu ofake lezi nkonzo lezi engikhuluma ngazo zokuvuma izono, kwasuka isiphithiphithi sasuka. Oh madoda, hayi, ngoba asikwazi ukungasuki. Phela ngaba kuyena uJesu lo, indodana kaNkulunkulu Baba. Hayi, ngaba kuyena. Makuyena siyosuka, ngoba sasuke sahamba emhlabeni. Bayebethi bambamba avela inyamalale, ngoba sasingakafiki isikhathi sakhe. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngithola ukuthi kunamavesi awu-16 esengithinta lo mntwana kaNkulunkulu ewafuna ngoba kusuka isiphithiphithi kwi-TikTok. Ayike ngase ngimthumelela-ke amavesi awu-16, bengazi ukuthi mangaki awu-16 engimthumelele wona. Angisho ukuthi aphelele, athinta nje inkonzo yokuvuma izono. Mina ngibuza ukuthi-ke noma ngabe kuthiwa u-5 nje, kufanele si-ignore inkonzo yokuvuma izono ngoba sithi amavesi awu-5 mancane eBhayibhelini? Kanti likhona neliwayo, ngoba uthi uJesu akhona gamana linye eliyodlula lingawenzanga umsebenzi alikhulumele wona. Kodlula izulu nomhlaba, but not even a small word that he spoke will pass away. Kodwa konke akushilo kuzokwenzeka. Uma kamavesi akhuluma ngokuvuma izono ewu-16 okwamanje, ngoba engisawambulelwe ubengiphuthuma nje nalapho ewu-16, unga-ignore u-16 wena amavesi akhuluma into eyodwa. Hayi, kulikhuni emhlabeni. Mina ngizokuthiphisa-ke wena ongilalele manje nongibukayo ku-YouTube noma ungibuka ku-TikTok, angazi ngoba khona abazalwane abenza umsebenzi omkhulu kabi, bangithatha bangifake kwi-TikTok, benza kahle, ngiyabancoma. Kodwa nansi into engifuna ukukutshela yona, ukuthi ungamnaki umuntu, yenza izwi, ungamnaki umuntu. Umuntu akalidalanga izulu, umuntu akasidalanga isihogo. Uyedwa kufanele umesabe. Matthew chapter 10 verse 28, mesabeni lowo othi esebulele abe namandla okuphonza esihogweni. Nangu umuntu ofanele umesabe. Ungamsabi umuntu okutshela yonke into ayithandayo, naye will be subjected to that judgment. Usazohlulelwa naye. So manje yini uthanda ukuzinto ey'sho abantu? UJesu wamemeza ngelinye ilanga uJohn chapter 7. Wathi uma ekhona, uma ekhona bafowethu, owomileyo akeze aphuze. Namanje ngisho njalo, uma ekhona owomileyo, nazi iy'nkonzo ziphuma zonke iy'nsuku ku-WhatsApp, zonke iy'nsuku ku-YouTube. Ngeke ngithi zonke iy'nsuku ku-TikTok ngoba zifakwa yimina, kodwa ziyaphuma mawomile. Hayi, mina ngithi mawomile, if your soul is thirsty, woze enkosini uJesu. Uthi-ke kuvesi 38, okholwa njengokusho kombhalo, eswini sakhe kuyogobhoza imfula yamanzi aphilayo. Ngawe amagama ngeke usoma, ngeke ufane naloya wesifazane waseSamariya athi mayethi uJesu ngiphuzise, wathi angikwazi mina ukukuphuzisa engani ngumSamariya wena umJuda sidlelane. Wathi uJesu kuba ubuwazi ukuthi ubani ocela kuwe amanzi. Ukuba ubuwazi, yazihlusha ukungazi. Siyathanda ukuzenza abantu abaziyo kanti asazi bafowethu, sihlusha ukungazi. Wathi uJesu kuba ubuwazi.
ngabe ucela kuya amanzi ongase uphinde wome. Wathi owesifazane ngiyawacela. Wathi uJesu awukwazi ukuwathola, unezono. Hayi, mina ngazi labantu abahlasela awukwazi ukuwathola. Yikho abantu beyihlasela le nkonzo, ingoba bakaze bawathola amanzi abazothi mase bewaphuze kuqede bangabe basoma. Bawathole benezono, awasebenzi mawunezono, ziyavunywa. Wathi uJesu, hamba ubize indoda yakho. Wathi owesifazane, anginayo indoda. Wathi uJesu, uqinisile, ngoba usuke waba namadoda ayisihlanu, nalo hlezi naye akusiyona yakho. Hayi, mina ngikhuluma ngoJesu okutshela izindaba zakho, ngikhuluma ngoJesu okutshela izono zakho, ngikhuluma ngoJesu okukhombisa izulu akuhlukanise nesono. Uyeke lo osivumisa izono. Mina ngikhuluma ngoJesu owangena kwaZake, uZake wavuma izono, wathi Nkosi, uma umuntu ngimaphucela into ngibuyisa iphi. Hayibo, uvuma izono lo, kanti ucabanga ukuthi wenzani wena? Yangene ngonyama yesizwe sakwaJuda wavuma izono uZakewu. Uthe mayiqeda ukuyivuma wathini uJesu? Wathi insindi isifikile kulumuzi. Hayi, ngoba ayifiki zingavunyiwe. Hayi, ayifiki zingavunyiwe. Ayifiki zivunywe esihlahleni. Ayifiki nakancane nje. Zivunywe ekamelweni, angeke uyibone insindiso. Zivume kumuntu ogcotshwe uNkulunkulu wawugcobela lo msebenzi. Ziyavunywa izono. Sins are being confessed. And ofihla iziphambeko zakho, Proverbs 28 verse 13, ngeke aphumelele. Yikho ungaphumeleli nje, awuvumile izono zakho. Yazi ukuthi angakathandazi, sengikhulume 12 minutes. Ake ngiguqe ngithandaze, ngeke phela, iyaphela manje inkonzo. Angithandazile ukuthi ngigcwele. Hayi, ungigcwalisile umoya ongcwele, ngigcwele. Ake sikhuleke. Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyayithoba phambi kobuso bakho. Siyakubonga ngothando sithande ngalo. Siyabonga ngoba uyathanda sibe abantu abagezayo, sibe abantu abahlambulukile. Ushilo ukuthi masifuna ukufana nawe siyazihlambulula ngoba wena uhlambulukile. Siyabonga Nkosi uthando sithanda ngalo. Sitshele wonke amaqiniso aphelela. Mbusise lo mntwana wakho wenza umsebenzi omkhulu ku-YouTube, ku-TikTok. Ngiyazi ukuthi akayedwa, bakhona nabanye. Babusise Nkosi abazifaka iy'nkonzo naku-Facebook. Babusise Nkulunkulu wami, uyabazi, uyabaqonda. Kube umqhele wabo, akulutho ukuthi akushumayelanga bona, kodwa mabefaka iqiniso eliphuma emlonyeni wakho banesibusiso. Babusise Nkulunkulu wami, babusise nabafaka iy'nkonzo kwi-status zabo ku-WhatsApp. Babusise Nkulunkulu wami, ngoba bafaka ukuphila. Abazibukayo nabazilalelayo bayaphila. Siyabonga Nkosi nge-social media, ngendlela izwi lakhe ligijima ngayo, ngoba sivinjwe ukuthi asishumayelile kwadwala umhlaba, yikho ungasilanda. Uthe Nkosi, ngeke usilande lingakagcwali umhlaba wonke leli ivangeli. Seligcwalisa-ke manje Nkosi ngazo zonke indlela, seqele ku-10,000. Uma lona loyo kulo 10,000 engafaka le nkonzo kwi-status sakhe, afake inkonzo ku-TikTok, afake inkonzo ku-Facebook, uNkulunkulu wethu singawuphendula lo mhlaba ube ngowakho njengoba usezandleni zesithe singuSathane, ukuthi bonke ababizwe ngecebo, siyazi uNkulunkulu wethu icebo lakho lizofezeka. Siyabonga-ke namanje busise le nkonzo. Sibonga usuqalile, uyakhuluma, qhubeka ukhuluma uzambule. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele. Hayi, siyambonga ngendlela emangalisayo. Sikhuluma-ke ngayo le ndaba yokuvuma izono, le eyadida abaFarisi. Bafowethu, yikho abantu bedideka nje, bafuza abaFarisi. Uthi uJohane uMbhaphatisi ebabona beze embhaphatisweni bengavumile izono, ngoba khona abantu ebabhaphathisiwe abantu izono abazivumanga. Inqwaba ibhaphathisiwe,
izono asivunyiwe. Awukho lo mbhabhadiso, null and void. Beza kuJohane bevuma izono zabo, Matthew chapter 3 verse 6. Verse 7, kuthe bona abaFarisi beza wababiza ngenzalo yenyoka, bengafuni bona ukuvuma izono. Bethi asizivume kumuntu thina. Beza bathi inzalo yezinyoka, nitshela ubani uthi nibalekela ulaka oluzayo na? Kusho ukuthi le nkonzo yokubalekela ulaka oluzayo, inkonzo yombhabhadiso. Kodwa ulibalekele ukuthi ubhabhadiso ungavumeli izono. Ziyavunywa izono. Ngisho uJesu uqobo lwakhe weze emfuleni iJordani. Wathi kuJohane ngibhabhadisa, uJohane ngeke. Yimina ufuna ngibhabhadise? Wathi uJesu kwenze kuze kugcwaliseke ukulunga. uJesu wayilungile engcwele, kodwa ukuze kugcwaliseke ukuthi everyone should be baptized in water, noJesu wakwenza. Yini pho wena ungakwenzi? Yini wena ungakwenzi? Mawukwenzileke yini ukwenze ngendlela errong ungafuni ukuvuma izono? Ziyavunywa izono. Asibhabhadiswa isono. Ngoma wasibhabhadisa sizoba worse, uzoba worse. Hayi uzoba worse, mina ngiyakutshela. Makade ufeba uzofeba kakhulu. Makade uphuza uphuza kakhulu. Noma yini oyenza yembu uzoyenzisisa ngoba usubhabhadisiwe unayo ungayivumile. Uthi inzalo yezinyoka nitshela ubani ukubalekela ulaka oluzayo na? Vezani izithelo ezifanele ukuphenduka. Uthi kambe nithi nina nenzalo kaAbraham? Uthi uJohane ngifuna ukunitshela ukuthi namhlanje uNkulunkulu angamvusela abantwana uAbraham kulawa matshe. Washo wawavusa amatshe. Sasingamatshe bafowethu, sasingenasizwe. Awuxolo, sasingenaNkulunkulu, ngifuna ukusho lokho. SasingenaNkulunkulu, siyisizwe nje. Hey, savuswa ngoJesu Kristu inkosi yethu. Savuswa. Saba abantwana bakaNkulunkulu. uJohane chapter 1 verse 12. Bonke abamamukelayo wabapha amandla ukuthi babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Labo abangazalwanga ngentando yomuntu, intando yendoda, intando yegazi, kodwa bazalwa uNkulunkulu, wabazala ngomoya nangamanzi. Athi uJesu kuNikodemu, uma ungazalwa ngamanzi nangomoya ngeke ungene embusweni wezulu. Hayi mina angazi. Athi lapha uMark mayibhala kuMarko 16 verse 16. Okholwayo abhabhadiswe uyosindiswa, kodwa ongakholwa uzolwahlwa. Okungukuthi okholwayo angabhabhadiswa. Ngiyesaba-ke ngoba ngiqedeli lutho. Kodwa okholwayo abhabhadiswe uzosindiswa. Ubhabhadisiwe wena? Ngiyabuza. Uma ubhabhadiswe ngendlela? Wazivuma izono zakho? Wavuma impande zazo? Wavuma wayibala ngasinye? Njengoba wasenza noma wabala ihloko, hayi mina bengithanda abafana, mina bengithanda intombi, hayi mina bengiphuza nje, hayi mina ngihlushwa inkani nje, hayi akhona uvuma isono lokho. Isono yasixoxa ukuthi wenzeni, wenzani, nini, nobani, uma uyenze nobani, kanjani. Sivunywa kanjalo kisono. Ngisho usibhala phansi uzosivuma, usibhala nje wasinjalo ubhala ihloko. Mina ngikhuluma ngokuvunywa kwesono. Hayi ziningi ngeke ngiyibala, ngifuna nokuqala nje. Kodwa ngifuna ukukutshela ukuthi uJesu uvula izandla zakhe. Uthi ngime eminyango ngiyanqonqotha. Uma uzwe izwi lami, vula eminyango, vula ngingene, ngizodla nawe nawe udle nami. Khona abantu abathi basindisiwe, kodwa bakaze baxoxe noJesu. Uma ethi ngiyangena ngidle nawe nawe udle, uhlala kanjani etafuleni nomuntu ningakhulumisani? Usibalela iminyaka wasindiswa, uzusitshenda wathethelelwa izono, usitshenda wabhabhadiswa, wakwamuzwe ekhuluma nawe. Lona elilodwa ilanga. Shuthi awuhlezi, khona umuntu ohlezi naye, wake wamuzwa yini ekhuluma nawe, wathini? Akumangalisi impilo yakho inje. Akumangalisi ungenakho ukunqoba.
akumangalisi unamaphupha amabi, akumangalisi ulala nama-spiritual wives and husbands. Yikho amademoni adlala ngawo, ithempeli likaNkulunkulu leli. Phila impilo engcwele, ibe ngcwele ngoba usibizile ungcwele. Be holy as the one who called us is holy. Ayiba ngcwele. Kulezi insuku ungambulele leyo nto engisho uNkulunkulu ukuthi uma umhlwithi webandla engcwele, iba ngcwele ngoba ngeke uhlwithwe. Baningi bacela bazohlwithwa. Uzohlwithwa kanjani ongekho ngcwele? Izandla zakho zingcolile. Umzimba ithempeli kaNkulunkulu ungcolisa. Uzohlwithwa kanjani mawucabanga wena? Dela izwe, lahla konke ubumnandi bezwe, unamathele enkosini uJesu. Ziyavunywa-ke izono. Bengithe-ke izolo mangiqeda sizoqhubeka nendaba kaJob. Asisaqhubekile, usuphelile u-20 minutes kuya ku-21. And inezwi ngigcine ngakalifundi. Eyikhulumela nje umoya kaNkulunkulu lokho akuze ukuthi sekufanele kukhulunywe. So njengamanje-ke sengizobonga, ngivalelise. Ngithi ayakuningi lokho sekukhulunyiwe, oke wetshise nje. Yazi ukuthi wetshise ulingisa isilwane esithiwa inkomo. Inkomo idli bisilala phansi bisiyakwetshisa konke ekudlile. Qeda ukwetshisa ihambe iyophuza. Ihambe nje iyophuza. Hayi-ke mina ngithi uma uphuza kulawa manzi ngeke uphinde wome. Funda iBhayibheli, ungalifundisa kwenovel. Thandaza, ucela umoya kaNkulunkulu akusize, funda izwi likaNkulunkulu, funda iBhayibheli. uNkulunkulu uyakuthanda, uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu abe nawe. Musukufa sikhona. Washo njalo uPaul benosila lapho kade bedumisa phakathi kobusuku. Bedumisa, wezwa uNkulunkulu esezulwini. Wezwa ubheka umhlaba, lisho njalo izwi leNkosi uMahubo 104 lithi uma ewubheka uyathuthumela, bese sithi earthquake. Lithi intaba uyayithinta, bisithunqa umlilo, sithi volcano. So-ke wababheka bedumisa, zazamazama izisekelo zejele, awuzazamazama izisekelo zetilongo. Kwavuleka iminyango, kwaqaqeka amaketanga, kodwa kwangaphuma umuntu elela ujele. Kwathi la evuka khona ebabheka, wacabanga ukuthi bahambile, bona iminyango ivule, wathatha umkhonto ethi ayibula, wathi uPaul, wow, sikhona sonke, don't kill yourself. Namanje ngisho njalo kuwe, usizile le nkonzo angithi ungazibulali, sikhona. Ungazibulali, sikhona. Woza, sikhona sonke. Kunegroup-ke ka-WhatsApp enamalunga angaphezulu ka-10,100, amagroup awu-10 abizwa ngokuthi ikhaya lezwi. Ishizwe-ke likaNkulunkulu, hayi noma liphi, ikhaya lezwi. Kule group le uyeza nje ungene, kutholakala inkonzo zonke izinsuku zokhula. Ama-weekend uNkulunkulu mayelivulile ithuba ngiyaphuma. Ngifully booked njengamanje 26, angikhuluma u25. Uma ungidinga uyongithola ngo-2027 esiphakathi nawo ngama-bookings uma uJesu engakabuyi ukulanda ibandla. Uma uNkulunkulu engivumela uyongithola ngo-2027. Sifike kwakho noma usibiza kuphi, sizomemezela indaba ezimnandi zasezulwini. Okwamanje ngena ekhaya lezwi ku-WhatsApp group. Ungene usebenzise le namba. Uthi 063 77 55 162. 063 77 55 162. Inombolo yokungena ekhaya lezwi le. Mawufuna ukungena nje uzosinitshela igama lakho, isibongo sakho, indawo ohlala kuyo, nedolobho othenga kulona and your city. Your name, surname, place of residence, and your town or city. Siyayicela lezi zinto eziwu4 uma ungene ngale namba. Oka5 uma ungangenanga ngayo WhatsApp number yakho.
sihlezi-ke sikulindile. 063 77 55 162. Ngiyavalelisa babunzi bande uthi asiguqe sikhuleke simbonge uNkulunkulu kakhulu ngale nkonzo yanamhlanje. uJesu Kristu inkosi. Phinda futhi usho uJesu Kristu inkosi. Asisho okugcina kwesithathu uJesu Kristu inkosi. Noma ngabe uyangizonda ungizondela ukuthi ngisho njalo uzongizonda ungangenzi lutho. uJesu engavumile. Ayikho into ozongenza yona. Siyambonga uNkulunkulu asiguqe sithandaze. uJesu Kristu inkosi. Babongcwele babolungileyo siyakubonga siyakudumisa udumo lonke lungu lwakho lukufanele. unguNkulunkulu ezulwini unguNkulunkulu emhlabeni unguNkulunkulu ezinzulwini zonke. Wenza konke okuthandayo ezulwini konke okuthandayo emhlabeni konke okuthandayo ezinzulwini zonke. Akuzange kube khona uNkulunkulu ngaphambi kwakho ngoba alikho ngaphambi kwakho. Akuzange kube khona uNkulunkulu emva kwakho ngoba alikho ngemva kwakho. Sibonga ukukhonza uNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu osithandayo, uNkulunkulu onemicabango emihle ngathi. Ngiyacela kubusise kube yilona loyo selalelile ezwe enze ngoba unguJesu olalelayo unguJesu owenzayo. Ngiyacela ke Nkosi ube kanye nathi manje sisazothandaza abaseRoma 10 verse 9 bazosho emva kwami ukusho kwabo Nkosi akube ukusindiswa kwabo. Ngiyacela egameni lomfelowethu uJesu ukubuzwe lo mkhuleko manje. Sisiyathandaza siyaqala. Nkosi Jesu, ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba ungisindise. uSathane angimfuni. Amadimoni angiwafuni. Ngiyacela Nkosi Jesu uphathe impilo yami. Ungikhulule emandleni kaSathane. Ngilondoloze Nkosi Jesu. Uze ungivuse ngosuku lokugcina. Njengokuba ushilo kuJohn chapter 6 verse 44. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Amen. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa. Uma ke ushilo lomkhuleko ususindisiwe. Uma ungaphuma umphefumulo wakho manje uzongena ezulwini ugijima. Ngoba abantu babili emhlabeni, khona odalelwe ukuphila insindiso, khona odalelwe ukuthi asindiswe kanti sokuyisikhathi sokugcina. Uma udalelwe uyiphila insindiso uzobona ngoba ziqhubeka izinsuku uphila vuma ke izono zakho. Kodwa abangayidalelwe ukuyiphila insindiso bafana neselelesi esaqeda ukumvuma uJesu sase siyafa wathi uJesu namhlanje ngizoba nawe eparadise. Siyambonga kuNkulunkulu kakhulu. Ngiyakumema woza ngena ekhaya lezwi uzozwa izinkonzo zonke izinsuku. uNkulunkulu akubiyele, uNkulunkulu akubusise. Siyakuthanda lapho ukhona. Kakhulu Nkosi uJesu yakuthanda yakufela esiphambanweni. Kakhulu uNkulunkulu yakuthanda kuba wathumela indodana yakhe iyodwa ukuba izokufela. Uyakuthanda uMoya oNgcwele. Ulindele ukuthi ube ngcwele uzangena ahlale nawe akufundise axoxe nawe uzongena ekhaya ezulwini. Uthi uJesu uMoya oNgcwele mayesefikile uzohlala kini kuze kube phakade. Ilokho esikujabulelayo ukuthi ubuNkulunkulu buzoba kuthina ingunaphakade. uJesu Kristu inkosi. Babonze bande avalelisa. uJesu Kristu inkosi.